Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngikwaNdlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukeli ingxabano yamabhunga amabili ahlala emgwaqeni abizwa ngamaPhara okuthiwa abelwe bangamakhandibhothi iholele ekuphumeni kwesidumbu koyedwa wawo ogwazi omunye ngescrewdriver wafa. Ngokusho kozibonele ngokwakhe kwenzeka isigameko ongathandanga kudalwa igama lakhe, uthe indaba isuswe ukulwa kwalaba balisa ababili bezama ukucaphuna amakhandibhothi emfucuza ekhishwa yiBlue Waters Hotel eThekwini izolo ekuseni. Lo zibonele ulande wathi bajwayele ukuza la bezothatha imfucuza amakhandibhothi esuke ekhishwa abaseBlue Waters Hotel uma beqeda ukuhlanza ihotela ekuseni bayithatha bayoyidayisa noma bayisebenzisele okwenza okunye. Ingxabano yabo iqale ngenkathi bezama ukucaphuna la makhandibhothi kwaba ubudubudu belwa wabona lo munye ewaphansi esegwaze ngescrewdriver washonela khona lapho endaweni yesigameko ukuchaza lo sibonele ngokwakhe kwenzeka. Esinye sesisebenzi zaseBlue Waters Hotel naso asithandanga kudalulwa igama laso ngenxa yovalo ngomsebenzi waso naso siqinisekisile ukuthi isisusa sale ngxabano ukubanga kwamakhandibhothi ukuthi bayawadayisa. Uthe uzibonele ngokwakhe kwenzeke uthe semgwaze ngescrewdriver washaya wachitha ebalekele ukuthi ingaboshwa uma sekufika amaphoyisa. Okhulumela amaphoyisa kaZulu-Natal uConstable Thenjiwe Ngcobo uthe amaphoyisa aphenye icala lokubulala kulandela ukuthola kwesidumbu sowesilisa ePlayfair North Beach izolo ekuseni. Kube ukuthi isidumbu sakhe sithole sinenxeba lokugwaza esifubeni kusho uConstable Ngcobo. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.